Kuyintokozo nje ukukhuluma nawe kwi-channel njengenjwayelo udaba lwamaphupho igama uPastor Ningi i-channel New Flick iyona yodwa ke engunqa phambili udaba luthinte yamaphupho akhona amanye ngicabanga angikwazi kodwa ke engikwaziyo engiyazi i-channel ekhona nje ichaza amaphupho kwamanje ile enkathi iyona futhi ekulethela amaphupho ngendlela ethe ukujiya ukunamanye uma ekhona. Siphinde sikunikeze nethuba lokukhuluma nathi ngokukhethekile ngokuthi nje ufake airtime uconnect into ama minutes bese ufona sikhulume nawe. Abaningi abantu abafonayo most yabo bayagculiseka ikakhulukazi labo engicabanga ukuthi suke ifake airtime wakwazi ukuthi sixoxe kahle. Angikhuluma laba abantu thothi yena uvela afake mhlawumbe airtime athe sabingele angakabingeleli biphela, so lokho ningakwenzi fake airtime enough yenza ama minutes. Sibheka iphupho la likaHlengiwa kaNgcobo uthi yena amen phasa ngicela ukubuza kuchazana iphupho uvakashelwa amaphoyisa kodwa ke duze nezitshalo ezithelile zikapele-pele. So ngeke sikhulume ngamaphoyisa ngoba amaphoyisa ingazi ukuthi sesikhuluma maningi amavili sikhuluma ngamaphoyisa kuwo sichaza ukuthi iphoyisa lingaba yini, siyachaza ukuthi iphoyisa lingavela njengethongo ekuyilona lethu uvikeleka nokuphepha empilweni. Sachaza ukuthi imaliza likushaya lizwa likulwisa, sachaza konke lokho. So angikwazi ukuqhubeka sikhulume ngento eyodwa kaningi. Asichazela usihlahla sikapele-pele noma upele-pele. Uma uphupha upele-pele uphawu ngokwesinto oluvama ukuthi libuye ukuthi ingane kwethu usuke uzobhekana nentukuthelo noma ulaka ukakhulukazi oluvela kwelamathongo, yayibona. Okusho ngamanye amazwi sisuke kusho ukuthi impilo yakho ingashe ibhekane nolaka nentukuthelo esuke ivela kwabaphansi, yabona. Number 2, uma uphupha upele-pele kuyenzeka kube uphawu lusho ukuthi kumele uqaphele ingxabano engahlubhane nayo noma yinkinga okanye isimo esizokulimaza noma sizokuzwisa nje ubuhlungu, yabona, kodwa sizondlula futhi ngokusheshsha. Number 3, sithi thina kuwe uma uphupha upele-pele komunye umuntu kuyenzeka kube uphawu osuke lushuthi akalindele ukubanjwa umkhuhlane othile noma akalindele ukubanjwa zinkathazo noma ubhekane nesimo esingahle siqelele injabulo okwesikhashana. Sivala ngako ukuthi kodwa abanye abantu uma bephupha upele-pele kuyaye kube uphawu osuke nje libakhomba ukuthi bazobhekana nesikhathi sezivivinyo, bazovivinywa, bazohlolwa ukholo lwabo esikhathini esizayo iseduzane. uNkulunkulu ngenzeka uzobe ufuna ukuvivinya, uNkulunkulu uzofuna ukuhlola ukholo kungekudala. So siyabonga kakhulu ke. Qhubeka ke ube ingxenye ye-channel ngokusubscribe, ngokulike lama video, ngokusupport i-channel the way ungayisupport ngakhona. Khulekela i-channel, khulekela abantu abaseduzana, extend a helping hand financially noma information nayo. Abantu abakwaziyo, abantu abaseduze nawo abakwazi njengomuntu omuhle, njengomuntu olungile, njengomuntu osizo. Kuleka kuyo Jesu.